Hello babe. Uthi baby into engekho nje. Kunini wangihlezi ungithembisa la ukuthi uzoza la endlini yami ukuthi awuzi. 6 months sonke sithandana. Kodwa nje ubhizi udlala ngami ayifethu indaba yakho ayi. Ukuphi njengamanje wena? Ngila ngiqashe khona la. Bengikade nje ngiklina la endlini. Kodwa sengiqedile. Weze emqashweni wami ngizokusendela location. Wena amandla angisakuthembi njalo uyakwazi yini lokho? Angisakuthembi nje. Uma ukuthi mhlambe awuyimisele yabo, ngcono ukuthi uvele uyeke ungcono. Singaphinde futhi sikhulume ngale nto. Ngena ku WhatsApp manje ubone ukuthi ngidlala ngawe. Okay, athi ngicheck-ke. Ey, ke senda ngempela lokho. Mhlawumbe akungixhaphaze eyodwa eyi. Ngazi wesifazane. Aphika amangami. Ah, wey. Ungasathembi phela kuleli wesifazane. Kunguyona loqashwa kufabe yazi. Kuna la njalo khona. Hey. Ungahlala phansi. Oh, ngiyabonga. Hey. Yazi. Manje uhlala wedwa la noma una room? Hayi bo ngihlala ngedwa. Kahle kahle ngithanda ukuhlala nabantu even nasekhaya ngithola ngihleli ngedwa. Namanga wena. Hayi ngikhona manje hey. Hey, manje isithini isitori sethu? Ngiyahamba noma ngizolala? Hawu uzohamba uma unengane ekhalelayo. Hawu, ngizothi ngiyaphi nje ngoba phela nginana no-room zami nizolokhu ngikhathele ukuthi ufuna isikhiyela. Hawu, hawu yebo. Awusho ke umcele umuntu esinamvele. I think last year ngabo June, July lapho. Hayi bo ungafeli kimi wena I'm sure uma ungagumulela singabona ulwimi. Awukahle man. Indaba khona bomlindile. Manje Cabanga amaphara la lokho engena ama-room nama-room. Amahle, Hamzo. Yini indaba ezishaya? Kusishaya. Phara. Baby. Oh, ubeka yena. Ey baby ngikhathele ngithe nje angendlule ngilale ngisuke library sengifunde kakhulu. Amahle. Manje kwenzakalani? Oh, umzolo mfana sifunda la upetha kwimbethe ngakho ngiqhumile endlini yakhe ngathi sifunda la. Oh, eish. Ayithike kancane la. Cha. Mina iqhubekela nje ngifundele. Mina cabanga ukulala ngikhathele nanokukhathala. Hayi ngoba amahle besisiqeda vele ukufunda xa uthi okunye sisiyokubona ku-WhatsApp yabo. Kanjani ngihambe? Hayi kanti ke njalo benganiphazamisi nisangaqhubeka nje nifundele. Hayi mfowethu besisiqedile. Oh bese ngiqedile. Yeah, besisiqedile. Oh hayi. Asikuphike baba. Angihambe. Ngizoxhumana ku-WhatsApp. Oh, hayi athi ngiphelezele. Uzojikela la esangweni. Mahle yini kodwa lo ngenzayo? Zona ubonile, ingekho into engingayenza. Cela usi-understand.